Nina benkomebo yodokoso shangane lapha ezinye zazokufa ngomdlebe sinibingelele sinamukele kephi naphi la wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokwamthembu sisemkhandlwini ke umhlaba uyalingana okumkhandlu ngempela ke osekugcineni kwezwe oholwa umhlonisha uCouncil Thembinkosi Khumalo esizothi sikhulume naye osungula namhlanje nokuyilapho khona ezobe silandisa ngeinhlelo ezithinta ke ukuthuthukisa impela ndawonye namabhizinisi ke amancane akuyona ke le ndawo yakwamhlaba yalingana njengoba sibheka ukuthi imfela ndawonye ehlomule kulolu hlelo ingamashumi amabili kanti futhi uyasho ukuthi kuseneyinhlelo zokuthi inyuswe le number cishe ke ngezinye ke izinamba ezingafinyelela ke phezulu ekuthenini ke imfela ndawonye ke ikwazi ukuthi ihlomule enhlelweni ke ezithinta ke umasipala siyafisa ukuthi isizwe ngaye ke umhlonishwa uKhumalo nokuyilapho ezobe silandisa kakhulu ngento ethe yenzeka osungula namhlanje kanjalo neinhlelo ezikhona zezinto ke esazokwenzeka ezithinta wona ke lomkhandlu simthola uma ngabe sithi abakhulume Singumphathi wasemhlaba yalingana engxenyeni esegcineni kwase South Africa sisho njalo ngoba sisegcineni kahle kahle la eside lase North usuku namhlanje bese la ekade silethe khona idingo nqangi ezaziphakanyiswa ama-co-op ngokuhlukana kwawo ngoba ubonile la besinama ward awu20 ayikho iward engazange ihlomule kulolu hlelo empeleni nje mangizosho umlando omncane ngalolu hlelo lolu hlelo siqale singena 2021 la besifake khona imali siyabuka ukuthi izinto eziningi ngaphansi kweprogram kaLED awomasipala abaningi abakwenzi so thina siyi-council yila sithathe khona sinqoma ukuthi iprogram kaLED kufanele siyisebenzise kakhulu ngoba iyona sizokwazi ukuhambela yonke indawo futhi la sizokwazi ukuvela khona ukulekelela umphakathi wakithi ngezinto ezihlukeneyo silana silekelele ama-co-op awu20 ekade yenza amabhizinisi amancane ngokwehlukeneyo alikho ibhizinisi elingazange lihlomule kulolu hlelo Mbukeli ke njengoba kade sikhuluma naye ke umhlonishwa uKhumalo nokuyilapho kade esilandisa khona ngenhlelo ke ezithinta ukuthuthukiswa komphakathi wakule ndawo yakwamhlaba yalingana siyafisa ukuthi siphinde sibheke ukuthi ke indawo eziningi ezingaphansi komkhandlu umhlaba yalingana zisasenkingeni odabeni ke oluthinta ukudonsa kwama-cellphone udabeni kokudinta Mbukeli ke njengoba kade sikhuluma naye ke umhlonishwa uKhumalo okuyena ekade sithulela ke inhlelo ezithinta ukuthuthukisa komphakathi wakule ndawo yakwamhlaba yalingana kodwa sizokhumbula ukuthi indawo yakwamhlaba uyalingana ikakhulukazi izingxenye eziningi nezigodi eziningi ezahlukahlukene zisanenselelo enkulu uma ngabe kuza odabeni oluthinta amathawa nenetwork kulapho ke ungqongqoshe ubuthelezi obesayingxenye yalolu hlelo ezothi ke esilandise ngeinhlelo ezikhona ezizothuthukisa lomphakathi singabala ke indawo ezifana noJijela singabala indawo ezifana noMndovu Mpophomeni sibale indawo ke ezifana noMntikini ezizothi zikwazi ukuthi zihlomule kulolu hlelo lamathawa aka Vodacom kodwa indaba iyoxoxwa umhlonishwa ubuthelezi uma ngabe sithi abakhulume kune indawo lapha kwaMhlaba yalingana lapha inetwork ingadonsi khona ubese fika ke umhlonishwa umeya emasontweni amathathu adlule nabanye omeya ngoba lolu hlelo olwesifundazwe sonke kodwa sithe umhlaba yalingana ungasali ngaphandle sase sivumelana nabakwa Vodacom ukuthi izindawo ziningi ezishoda ngenetwork kwaMhlaba yalingana sizoqala ngeindawo eziwu4 uJijela eMntikini eMpophomeni naSolakeni Isizweni emphakathi kusukela ngenyanga kaJulayi amathimba akwa Vodacom azobedolele izindawo esewuqalisa umsebenzi ngiyacela ke nganza kwethu sibambisane kulolu hlelo ngoba abantu bakwamhlaba yalingana baziwa ngento eyodwa inhlonipho wenye indawo ngilisusile uhlelo ukuthi uyaqala uVodacom kwafika nje iqulu labantu bathi hey lapha uqashwe kanjani eyami ingane ayiqashiwe nathi suka lapho Vodacom labo bantu abakayilungele inetwork
sobabona ngo-2029 woza ngapha. Ngakho-ke angilindele emphakathi ukuthi mase beqala besebenza bese kuba khona abantu abaphazamisa umsebenzi. Ngoba laba bantu bazosiza thina ngokufaka i-network, umbhoshongo omkhulu abazowufaka ukuze amafoni ethu akwazi ukudonsa. Esikujahe kakhulu yini i-network. Uma-ke sizobaphazamisa sithi hey labantu asibazi baqhamukaphi, asitshenwanga thina ngalento, anizokuyicosha i-network. 2, kunenye indawo ethe isifakiwe i-network ngoba lo mbhoshongo usebenza ngamabhetri. Kwaqhamuka nje abafana bendawo abaziwayo bantshontsha amabhetri ebusuku. Uma sekuntshontshiwe amabhetri ayisakwazi ukusebenza lethawa. Ngakho-ke uma le mbhoshongo isifakiwe kuzoba kithi mphakathi ukuthi siyivikele. Kungabi indawo yokuzodlalela iy'ngane ngoba izosiza thina njengomphakathi. uMalibongwe wakamlambo lo ukhulumayo. I am the founder and the creator of an app called Pages, efana no social media. Namhlanje ngifuna ukubonga ngcongcoze and send my appreciations, my high appreciations to iCOGTA, especially MEC. Ngisho ukuthi mina abanye abantu bengingabaza ukusizakala ngomasipala noma ukusizakala ngomnyango wa government, but today ingqondo yami isishintshekile. I'm one of the believers konke bengikucelile kumasipala nakumeya basenzelile nethimba lethu. So I'm very excited, I'm very happy, and lokhu kuzoyishintsha kakhulu impilo yami ngoba ngizikhandle kakhulu ngikhanda i-app nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga nami ngiyoba omunye wabantu kuyothiwa basungula something efana no social media omkhulu eAfrika yonke. Namhlanje sengikubona lokho ku-possible, and ngiyabona futhi ukuthi ke ukubekezela kanye futhi nokuba nethemba, hard work and resilience and persistence iya kakhulu ukuthi ke ihambisana nakukulekelela umasipala na wonke umuntu ke abaseykhundleni eziphezulu. So ngiyabonga kakhulu, ngibonga ngiphezi, ngiyabonga kakhulu MEC Mhlabi Yalingana, municipality mayor, MEC weCOGTA, baba Buthelezi, bonke sibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi okwenzeke kithi bakwenze nakwabanye. Mbukeli ke into eyayibaleke kakhulu nejabulisayo ukubona ke abantu abasuke benikezwa usizo ekakhulukazi olusuke livela enhlelweni zikahulumeni emkhandlwini bekwamukela ngezandla zombili. Njengoba sibona ke osukwini namhlanje sifisa ukuthi isizwe ukuthi kubona bonke abathe baba ingxenye yokuhlomula kulolu hlelo ngabe ithini imizwa yabo, sizwe elabo ilaka bephefumula uma ngabe sithi abakhulume. Isimo sabantu abakhubazekile mfowethu endaweni yakithi Mhlabi Yalingana namaphethelo asisihle neze ngenxa yokusweleka kwamathuba yomsebenzi, ukucwaseka kokukwazi ukuthi uhlomule kanye njalo. So sithatheke i-initiative singabantu abakhubazekile, sahlangana together sakhuluma ngazwilinye ukuthi asiqale into ezoba income generating activity for abantu bakithi bakwazi ukuthi bahlomule kubhekwe phambili. Sixhumaneke ne-ofisi likamama uBukhosini, u-ofisi laka LED ngaphansi kwe-ofisi Mhlabi Yalingana, ngiyaxolisa kakhulu. So saregistelwa i-cooperative kumanje njengoba namhlanje le esizoyilanda la sizothatha izinto esikhishelwe umkhandlu kanye ne-ofisi. So lezi zinto zizosisiza kakhulu msakazi, ikakhulukazi ngoba sifuna ukuthi sikhiqize laphana, sizokhiqiza izinto i-art okuyi-handcraft, sikhule futhi sifuna ukuzenzela ujam, sizenzela i-peanut butter. Sizoba bokuqala endaweni yakithi esikhiqiza lokho, sesikhulumisane namanye amakhosi ukuthi asiphe indawo yokulima amakinati. So le initiative eyenziwe umasipala kuthina inkulu kakhulu, inhle ngoba izokhipha abantu bakithi abakhubazekile kubupha bakwazi nabo ukuthi bahlomule. Ngifisa ukubonga kakhulu eminyangweni nomasipala wakithi
kwangwanase ngokusiza usichase usinikeze okuningi okubalekile ngakubala nje ngithi fish farmer ne fish market. Sisebenza sama project i2 kusho ukuthi unyakaza amazambane ne Cosmouth. Sinje sesithuthukise kakhulu, siyabonga usithuthukise kakhulu. Sahamba safaka icelo, sacela kumasipala, sabhala, sayenza ama CK. Wasisiza ke kwaze wasicina saphumelela. Sisithokoze kakhulu ke siyajabula nje kakhulu ukuthi asinike uxhaso lunje. Asazi singathini, sicela nabo abanye abangakakwenzi lokho bahambe bazame nabo bazobasiza njengathi nje sinofish nje. Uma mhlawumbe sihlulekile emfuleni siyahamba siye lapha sikhiphe siqhubeke nempilo. So sesiyazama nokudayisa efish market. Well no sibonga kakhulu kumkhandlu umhlaba yalingana ngokusilekelela kakhulu siyabantu abasha kakhulukazi abalimayo. Sabantu abasha sina abalimayo lapha endaweni yasemfunda uPhongolo. So esikwenzile okwenziwe umeya namhlanje kuhle kakhulu usilekelela kakhulu sabantu abasha ngoba sikhala ngemisebenzi thina ngokwethu asuma si cooperative sala siqale thina ithuba lomsebenzi siyasebenza sabantu abasiyalima. So kumanje umasipala ufikile entsimini yethu wathi no noma niqhubeka nisebenza kanjena siyafisa unilekelela singeze amandla leswelayo inhlanhla ke sakwazi ukuthi masixhumane nenhlaka esithile umasipala wasondela wathatha yonke into esiyifisayo ingxenyene eningi eza nayo umkhandlu wethu umhlaba elingana yilokhu bevele sikudinga vele. So umeya nethimba lonke la Cocta benze umsebenzi omkhulu kahle ukuthi balekelele abantu abasha bala emhlaba elingana ngathi. So banathi ke sibe nethuba ukuthi sivula amathuba emisebenzi kwazi ukuqasheka nabanye abantu abasha basebenze kuma portfolios noma kuma insimini yethu la. Sibonga kakhulu ithuba njengalelo. Lolu hlelo olubuzayo emsakazi silisususela khona into esibiza ngokuthi i-local economic development strategy. Yonke lento eyenzeka namhlanje sizama uku-implementa i-strategy esa-adoptha yi-council ukuthi indawo yethu siyayazi ihlasele ububha, imindeni eminingi yahlupheka, imisebenzi ayikho, nezinga lokugula liphezulu. Therefore basebethatha isinqumo sokuthi asingenelele ukulekelela osomabhizinisi abancane kodwa laba abasebenzayo asilekelele umuntu osatheni uyaqala sifuna lona osevele esebenza ngoba siyazi ukuthi unayo ugqozi neunderstanding. Silapha namhlanje kwamhlaba yalingana lapho besizokwedlulisa khona umsebenzi omangalisayo lapho inhlangano okungamabhizinisi afufusayo anhlobonhlobo abexosha usizo kumasipala wakulendawo. Esithoza kakhulu kumhlonishwa umeya ngokubambisana namakhansela ukuthi kuwo wonke amawadi kwalapha kwamhlaba yalingana kube khona inhlangano ezizuzayo. Sibone abantu becosha usizo lwamasaluni, abalimayo bathola izinto zokulima, abathungayo bathola imishini emikhulu yokuthunga, nazo zonke inhlobo zamabhizinisi esalalisayo ukuthi iyona ntuthuko esifisa ukuyibona lena njengomnyango wakwaCocta lapho intuthuko ithuthukisa abantu lapho behlezi khona kungaphoqeleki abantu ukuthi baze baye emadolobheni amakhulu ukuyobona amathuba emisebenzi. Mbukeli ke asiliguqise uhlelo njengalokhu kushiwo ukuthi okungapheli kuyahlola besikwangwanase emangozi kwamhlaba yalingana nokuyilapho khona besihamba ke neminyango kahulumeni eyahlukahlukene. Gama lami nguphiwe ngokwaMthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumelene ngiguqe esiguqeni zonke siyothi sukuma kuyobe kusuluzayo inkosi inibusise.